amandla ngoba wanqoba thina mphakathi yazonda ngoba wanqoba thina sekunjalo bafowethu sekunjalo niyabona futhi namhlanje esashingelela kubabukeli emakhaya kulona uhlelo kaDr DUBE umkhulu wethu sonke sakubona mkhulu nawe sabingelela lapho umkhulu. Ya sanibonani balaleli. Ninjani mkhulu? Siphilile ngabe njani na emakhaya? Hayi siyaphila nathi mkhulu. Balaleli ngithi ake nginaziseke futhi. Yebo. Ukuthi ke ngomhla ka-30 ngizobe ngise Cape Town. Ngizoqala ukusebenza khona nje ngomhla ka-30 ngiyaqala ukuyasebenza ngoze ngize emakhaya ngomhla ka-4. Yebo. Bese kuthi ke eGoli khona ngizofika angingaseGoli kuloko. Ukhona umkhulu Lembede osebenza ngakhona eGoli. Ya umuntu ofuna umkhulu Lembede uzokwazi ukumthola ngale eGoli kule number ke esengingayibeka ngayisho ukuthi iwunamba bani inamba yakhe. Yebo mkhulu. Evidweni endala. Yebo. Ngoba naloko ngikukhiphayo manje kuncikana nayo leya video endala. Ngangithi u3 in 1 kusancikana nayo. Yebo. Bese kuthi ngomhla ka-15 ngizobe ngise Monfrey. Ngizobe ngichazele ukuthi kanamba bani kanjani kodwa ngobe ngise eMonfrey ngomhla ka-15 ilapho futhi ngobe ngisebenzela khona. Yebo mkhulu. Ke njengoba ngithi ke inkulumo izobe isancike lapha ya ku3 in 1. Le angangikhuluma ngokuthi intelezi imhlophe inomuthi omhlophe futhi lentelezi. Yebo. Igeza idlozi, ikhipha isilwane, ikhipha amabhadi, yenza yonke nje into ongase uyicabange eyinkinga kubantu. Yebo mkhulu. Nabo labantu basuke bengalapheki. Ukuthiwa abalapheki kodwa i3 in 1 ishaya ivala noma ngabe umuntu wathwalayo i3 in 1 ishaya ivala. Yebo. Seke ngabona ke manje na ke madoda amakhulu ukuthi hayi bantu bakithi bakhona abantu abaxekayo kodwa beneyinkinga eziningi. Yebo. Abangakwazi ukufikela ku3 in 1 uma isuke inkulu injeya. Abangakwazi ukuthi babe no 2500 ngoba i3 in 1 ibiza 2500. Yebo mkhulu. Ngase ngithi hayi ake ngakhe insipho. Insipho enje. Yebo. Ehamba ngambili kanje futhi ke ikhombo leyo. Yebo. Lensipho mangiyakha futhi uqala ngokugeza ngale. Yebo mkhulu. Le eyintelezi lensipho ekwaziyo ukuthi mawugeza ngayo ikhipha ngabe uhamba nesilwane isisuse kuwena. Siphume ngabe unamabhadi wakhipha ngabe unani ikwazi ukuyikhipha leyo nto. Yebo. Bese uyaphinda ungena kule. Lena eyenhlanhla. Unesitolo ungayisebenzisa ugeze ngalensipho. Unetafula udayisa noma ngamantongomane ama-nuts. Uyakwazi futhi ungayisebenzisa lensipho. Kodwa uqala ngale number 1 uze kule number 2. Bese ngiyayibhanga zime kanje. Bese ngiyayibopha ngeplastiki njengoba kuboshwele isiboshiwe isihlangene. Yebo. Ingathathi ngokuthi ngiyibone incane le mase ngicabanga eyasesitolo espa ukuthi iba nkulu. Cha, umsebenzi wayo into ewenzayo ingakho ke nje iba ngaka. Kodwa noma ungageza ngawe izinsuku ezintathu. Yebo. Usuke usuqedile umsebenzi ngokugeza. Nangale ugeze ngayo izinsuku ezintathu. Uyilandelelise usuqedile ngakho futhi ukugeza. Yebo. Ya. Okusho ukuthi ke uma usugezile ngayo lokuqala ungahamba uthele futhi igceke lakho ngayo noma ngayibhubhudla kancane uma usuthela igceke. Kufanele ukuthi usuchele ngentelezi egcekeni lakho nelwane ziyaphuma. Kodwa idlozi lizoqoqeka ngayo lensipho. Musu uyaphinda futhi ngale yenhlanhla futhi la usebenzela khona. Yebo.
uphinde futhi uchele uma usugezi waqeda ukugeza ngayo insika yakho leyo uchele ngalo usugeda ukugeza bese uyayikhulumisa ukuthi ucela ama-customer kanje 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 ucela abantu mabangene. Iyona-ke le ngicabangele ngayo ukuthi khona imali izokwehla ingabe ibe nkulu ngoba asifani ngamandla bakwethu. Ingakho-ke nginicabangelile-ke izoba u-R400 kodwa uma ukude uzofaka u-R510 kuhlangene nokuposa ngoba bakwethu siyaposa futhi nekhaya. Ya impahla yakhe iyafika ensukwini zesithathu siposa kaphepha. Usukwini lesithathu impahla iyafika ibise kuwena. Yebo, injalo-ke le ndaba-ke. Mkhulu mina ngiyawuthanda indlela osuwenze ngayo oshintshe ngayo wabuyisela ngala ekuthenini umuntu akwazi ukuthi avele athenge insipho yokugeza ngoba phela mkhulu asifani ngempela emakhaya ethu la sihlala khona le ndawo esisuka kuzona asifani. Mhlawumbe umunye akanawo 2500 okwamanje ukuthi ageze amabhadi noma ayisebenzise i-3-in-1 kodwa wena mkhulu vele wakhetha ukuthi nje uyishintshe lento ushintshe ushuni mkhulu vele wayibuyisela ngala kwinsipho nje wehlisa ngisho nenani mkhulu wehlisa ne-price wazi ukuthi cha umuntu akakhokhe imali ecishe ilingane naye athole le nsipho kodwa mkhulu isebenza ngendlela efanayo mkhulu noma ngabe usebenzise insipho noma ngabe usebenzise intelezi na mkhulu. Ya umbuzo omuhle lo. Ayisebenzi ncamashi ngokufanayo. Kodwa uzobe ukukhipha okuningi kuwena okunjengamabhadi uzobe ukukhipha. Ukuze ukwazi ukuthola amandla ukwazi ukwenza nezinye izinto zasekhaya. Kusokuthi ekugcineni-ke uye kule enkulu. Mkhulu. Uye kule enkulu ngoba khona le enkulu nami ngiyithembi kakhulu. Kodwa nawe uzobe uzama la ukukhundalazo ngeke kufale ukuthi uthi nje kumnyama angeke ngisho ihafu. Izongena imali ngale nsipho. Uzokwazi uma udayisa ukwazi ukuthola lokho okutholayo. Ngisho uma ungasebenzi uzokwazi ukuthola umsebenzi. Uma ungathandeki futhi abantu bazokuthanda ngayo le nsipho. Ngisho intombi ngakuqoma ngayo le nsipho ugeze ngayo noma ulandelise nje ngisho nje ngoba ngizoyibhala ngithi number 1 ngala ngithi number 2 ngala. Mengibhale kanjalo wenze nje kanjalo nje kuzophuma into eningi ezophuma la kuwena. Mkhulu. Yenza yonke into. Number 1 number 2. Number 1 number 2 uzokhipha enkulu indaba le ngale nsipho. Ayifani nale yasesitolo. Le isinemkhuba phakathi. Yezulu lemkhulu. Yezulu manje le eyakhiwe le ekhaya ithakiwe la inemithi. Ngisho ukuthi ungacabanga uma usucabanga yasesitolo uma usucabanga cha akusayona sunlight le. Sokholunye uhlobo lwensipho. Ikhipha yonke into amabhadi ibuyise inhlanhla kuwena le i-3-in-1. Mkhulu. Iyona le uzoyithola. Kahle mkhulu ngiyakuthanda impela lokho okucacisayo ngoba phela umbukeli lapha ekhaya mkhulu uzothi hey mhlambe i-sunlight noma ngabe iyiphi lapho itho lakhe ezangayo athi i-cheap yona mkhulu kungani igijima ngiyothenga le ekamkhulu ebiza kangaka edlule sunlight no umehluko ukuthi mkhulu le eyakho isinemkhutshana phakathi mkhulu. Inemkhubana phakathi la. Emihle imkhuba le emihle. Into enhle yodwa isisuka sodwa lesengikhuluma ngaso. Ekuyisona esisiqalo somuntu. Umuntu mengenayo inhlanhla ngeke enze lutho. Uma umuntu namabhadi kukhona ilwana ahamba nazo ayikho into eyenzekayo. Kodwa njengokunika le okwesikhashana izokwenza izinto ozibonayo uma-ke ubuyela kuleya enkulu. Mkhulu. Esiyokwenza izinto ey'ningi lapha ezibeni. Mkhulu. Ya abaningi bayayazi. Mkhulu. Abaningi bayayazi manje. Mkhulu ngiyayithanda ngoba kunabantu phela mkhulu abangakwazi ukusebenzisa umuthi abangakazi bawusebenzise enhloko. Abanye bayasonta mkhulu ngoba phela bakhona nabasonta mkhulu abasenesifiso ukuthi mhlambe bashintshe-ke manje benze ngolunye unyawo benze ngenye indlela manje mkhulu akazi uzokwenza njani. Kanti le nsipho mkhulu iyamsiza ngokuthi yena methathile nje uzovela abeke lapha e-bathroom akekho umuntu ozombuza ukuthi yini lena
uyenzani lento ufana nokuthi insipho nje yokugeza mkhulu. Kunjalo ngoba kukhona ukuthi ekhaya lakho wena uyingane abazali bakho bayasonta kobaapostoli abasivuzwani nemithi kanjalo. Manje nawe uxakekile kodwa manje uyayifuna into yakho yilungu kumnyama, kodwa uma uphethe le nsipho nje wena umane uyigezele ulokhu uyigezele nje into zakho yicaca, abazali bakho futhi bangaboni ukuthi ugeza ngani, kanti sukugeza ngendaba enkulu. Yebo mkhulu. Yinhle-ke le nsipho-ke uma kunjalo. Ya yinhle kakhulu le nsipho. Ngiyayithanda mkhulu nami le nsipho, ngizobe ngiyithathe mkhulu ngithi ukuthi faka kabili kathathu nami ngigeze ngibone ukuthi ukuphi okuqhubekayo kuye phambili. Uthe yini mkhulu igama lakho uzimbukele emakhaya methi uyayidinga vele ahlale udabeni i-3 in 1 mkhulu. Yes, isabiza yona ukuthi i-3 in 1 njenganale yantelezi leya. Isabiza ukuthi 3 in 1. Yebo mkhulu. Kodwa hayi ngiyakhala-ke impela ngalena ukuthi hayi izoyikhipha inhlanhla le. Le yokugcina engu-number 2. Yebo. Izokwenza zonke izinto ezenhlanhla. Izokwenza yonke into yenhlanhla le. Uzoyithola into efunayo la kule yokugcina. Ngoba phela singalikhipha phela ibhadi kodwa ekugcineni kodwa inhlanhla phela iyafuneka. Ingatholakala. Yebo. Okusho ukuthi mkhulu u-number 1 wale nsipho yakho uqale ukhipha amabhadi. Yebo. Mase kuthi u-number 2 wona usufaka inhlanhla. Inhlanhla. Hayi mkhulu, okusho ukuthi uzobe uyiphethe ngensipho nakhona njengoba seya eKapa lodungu mkhulu ngomhla ka-30 lapha eKranfontein ngaba makoti mkhulu. Insipho uzobe usuyiphethe ngezandla mkhulu, ubanikeza yona insipho kanye nayo inyathangoma mkhulu. Nako konke mkhulu lokhu uhlezi ukuphatha nemkhulu izidubulo zakho lezi mithi eqinile impela uzobe uyiphethe kanye nensipho mkhulu. Yawo insipho izobe ikhona-ke eCape Town. Yebo. Ya nakhona eGoli futhi izoba khona. Yebo. Nakhona le Eastern Cape izobe ikhona futhi ngoba ngomthenga ngomhla ka-15 izobe ngikhona. Yebo. Ya izobe ikhona futhi le nsipho. Yebo. Ya eMonflair nje ngomhla ka-15 kuNovember izobe ikhona, ngizobe ngiyiphethe zonke izinto engikwazi ukuyiphatha. Yebo. Hayi babukeli emakhaya niyazizwela-ke futhi ukuthi umkhulu usaphinde futhi uyaniphinda futhi uyanichazela uyanicobongelela futhi olunye futhi uciko lakhe-ke manje aselenze ngani ngensipho. Nina-ke lindelani lapho bakwethu eMonflair nivive iMonflair nayo-ke eCape Town iKapa lodumo. Ningakhohlwa njalo ukuthi siyafika laphana ngakwamakoti ngawo umhla ka-30. Babukele emakhaya seningasala-ke nina nilike niphinde nisubscribe. Umkhulu uzophinda ahlangane nani futhi ngesikhathi esilandelayo emkhulu. Ake siphume manje sivaleni sebabukele emakhaya. Ya nisale kahle-ke balaleli. Yebo mkhulu. Nkosi. Hamba nomantongomane ufakwatsha ngokukhuphuka amantongomane. Hayi still nodaba uzoza wena. Ungajaha ukhosi ngenja mfana, uzoyikhotha impembe yomini.